Sibona masose Sihiba mpevanu ngesabiwe Sibona masose Sihiba mpevanu
Hey,
Let's go.
Hey, will I surrender? Ja. Mela phezulu. Wena.
Zoom.
So sesozwa ngabo insizwa kodwa nawe yazi ukuthi ihlala kodwa bafowethu into eyenza ukuthi sibe seyinsizwa sesisuke emakhaya sazi ukuthi insizwa ukuze ingaze lokhu amagaba kumele bese ibambe lokhu ezikubambayo zihlangane ukugcina izwane siyabonga kakhulu insizwa ukuthi sithele sithi simulezi neze nazoba ngathi sazobambisana ngiyacabanga ukuthi lokho ebesikwenza kahle kahle isibonelo noma kuyindlela yokuqala ngicathi ukhulu ozayo ukulandela lokho lokho kuseyisiqalo nje ukuthi nobani nobani ebone bafowethu ukuthi sindawonye iy'nsizwa ziphila kanjani iy'nsizwa zenza kanjani so nako bafowethu omncane nathi esithi la siyathemba ukuthi kodwa ngezinto kakhulu into ehlelekile kakhulu ngicela ukuthi insizwa Hati phaka mama ndu phama aja. What?